So ucela nje Mike Maspeed ukuthi asivulele ngomthandazo bese siyaqala. Cela uPut Mike. Uthando luka baba lonjabo lonjabo lokazi lojulile luyase wayeneko lofela ngeke bongo sendesewa deso etsemajalo Ngizocela ukuthi sonke sivale namehlo esikhona la ngaphakathi. Baba othandekayo nonamandla onke, Baba oyingcwele, Baba wenkosi yethu Jesu Kristu, ntambama siyasondela phambi kobuso bakho ukubonga. Sibonga ngalo mcimbi okhona kuleli khaya lakwaMiya. Sithi Baba onamandla onke siza lomndeni ke. Usangena kule ntokozo ongena kuyo ungene kanye nawe. Baba sicela ukuthi labantwana ngaphezulu kwakho konke mabazi ukuthi akekho umunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Besakwenza konke babona amandla onke. Sicela uvuse kubunembeza ukuthi wena unguNkulunkulu kuko konke. Basizeke usize nomndeni wonke nabo bonke abakhona la, uqale ngentokozo uphele ngentokozo. Sizwe okuhle kodwa ngezikhathi zonke. Sikubonge sikudumise wena njengoNkulunkulu wethu sonke. Egameni elihle neliphakeme lomfana wethu Jesu Kristu, amen. Siyabonga Put Mike. Babuthi nabo sithanda ukunamukela namhlanje kuyi graduation party in the 31st kaBongani. Mina igama lami ngu-Aileen, I will be a program director today. So ngicela like si-cooperate sonke sizamele ukubambisana. Ngicela umamkhulu. Umamkhulu. Ngicela umamkhulu Masithole. Ngisukuma nokubingelela. Ngibingelele ikhaya lakwaMiya namhlanje nentokozo enkulu. Intokozo esiyenzelwe ngumntwana phakathi kwekhaya. Namhlanje ngisukuma ngizobonga. Ngibongele lensizwa egama layo lingibongani. UBongani ozalelwe la endaweni yaseGauteng. UBongani wasuka emntwaneni bakhe wahamba waya kubaba omkhulu wakhe eBergville kwaMiya
noma mkhulu wakhe uMasithole. Yimina ke lona ke uMasithole umamkhulu kaBongani. Bahlalile ke eBergville bebehleli noLungile noGordon. Kungiyena wesithathu ke njengoba engowesithathu ekuzalweni kwabo. Engithi ke namhlanje ngisukuma ngizobonga ke ukuthi ke uBongani namhlanje ukhulile ke namhlanje uBongani kuko konke lapho esuka khona. Ufundile ke uBongani la wabuye wasuke wahamba ufunda eQwaqwa, wabuya eQwaqwa wayoqedela imfundo yakhe eThekwini. Namhlanje ke njengoba ke sibuthene nje singamazizi sizombongisa. Asibongeke, ngiyabonga, ngithokoza, ngiswele imilomo yokuthi ngibonge ngiwumamkhulu. Nkosi yami angazi ukuthi ngingathini. oBongani ukuhlala kwabo eBergville nganganabantwana noyedwa umntwana, kodwa babehleli nami, ngingumama wabo, bangenzela inhlanhla. Ngaze ngathola insizwa eziyisihlanu. Enye nginayo la insizwa, nginayo nomzukulu la ekhaya futhi umzukulu umfana wokuqala. Nginayo ke number 3 enginayo la esifike nayo njengoba size kulo mcimbi. Engithi ngiswele imilomo yokubonga kwaMiya eMazizini, izizi elasakhela umuzi endaweni yaseGauteng. Yizizi leli ubaba omncane ulama umyeni wami lapha yakwaMiya. Sihleli kamnandi sengilo ngashada, waze washada naye ubaba omncane. Azange ke kube bikhona njengoba ngila ngiza noma ngifika noma ngabe kunini ngifike ngikhululeke naye ekhaya ufike akhululeke. Bahlala labantwana abathathu waze wababuyisa la ngoba eselethole indlu. Wahlala endaweni le yaseGauteng, waqala wahlala eShawelo, wabuye wazohlala la eSinawana. Njengoba namhlanje sihlangene ngalamakhanda ngisukuma neculo engithi siyadumisa. Ngempela mina ngiswele imilomo yokudumisa. Ngithi ke ngiyabonga ke Bongani, ukhuleke mfana kaMamkhulu namhlanje, ukhulile baba. Ngiyabonga, ngiyabonga Mazizi, ngiyabonga. Thanks from uMamkhulu. Those are sweet words. Why himself? It's rare bafethu ukuthi umuntu ongangobongane like athole like ama-blessing aso. Siyazi bafethu thina abanye khona wajabulayo masingeka. Yebo. Makuyinkinga mhlawumbe siqedela abantwana isinkwa bayaphumula abazali masingeka. So uBongani njengomfowethu ngithi mfowethu uMamkhulu uyakhulisa. Ngicela uMamncane Khali noMamncane Nto ngathi nabo baneyawo ingoma yaseBergville record ngoba ngathi umngane wami iBushman angazi Shawela Bergville Qwaqwa sizazuzwa. Yabo ngicela uMamncane Khali. I've got joy, peace and happiness in my soul. Peace and happiness. I've got joy. I've got joy. I've got joy, peace and happiness in my soul. I've got joy.
elihle igama lomsindisi wami uJesu Kristu. Haleluya. Amen. Sasho ingoma ithi I've got joy, peace and happiness ngempela kanjalo. Ngibonga uNkulunkulu ngokulithanda izwe wanikezela ngoJesu Kristu. Amen. Ngikhona ngingumama mncane kaBongani. Ngilama umama wakhe nguNtomfuthi sizalwa kaKhambule. Ngizobongela uBongani besimbiza Magemfe. Ngithanda ngoba uma simbiza Magemfe ubengakwadi njengoba seke mdala ngithi abanye uthi mawumbiza ngenickname akwadi hayi lelo gama bena ubeloke lithokozela njengoba lithokozela manje. Amen. Sizobonga ithi incwadi yeBhayibheli mangiyifunda bokhona amadoda ayishumi ayegula nochoko uJesu Kristu wabaphulukisa wasa bahamba eyi1 yeza yabuya sithola kuLuka lencwadi mayibuya izobonga kuJesu Kristu kudwa isiza manje sizobonga nathi uBongani njengoba ezobonga kuNkulunkulu ukuthi uye waba naye sazalwa waba naye esikolweni waba naye wamphumelelisa azafike kuleli zinga akulo futhi ngimthanda ngoba uyamsaba uNkulunkulu ngoba ithi incwadi yeBhayibheli ukuhlakanipha kokuqala ukumsaba uNkulunkulu. Amen. Nami ngizombonisa umntana kadadewethu ngizokhumbula enye indaba umfowethu angixoxele yona sekendlulile manje ukuthi ngelinye ilanga yolanda uBongani le ecrash yanimvula and wayeyisituba ubengangakanga uyisituba nje sibovu emhlali wakhe yanimvula uBongani uyakhala mfuna ukuyekhaya bathe mabaqhamukela la eIsu garage wathi ha sasofika eGoli nalegalaji Magemfe leyo sizobongela isiyabonga impela ngoba basithi ukhule ngeke lokuzula kusise. Sorry kuzokhuluma uBuvusi espacing sakasiskhala Magemfe. so mangisacela ukubuza igama lamaGemfe lisula sacela ungitshela bengizangilanga lokukhipha zonke lezitori besingasazana. Igama likaMagemfe licalela ubaba ongizalayo le ndaweni yaseCwacwa nguye wayembiza lapho iqalele kule story lesi sikhumba sebhubezi abakhule kanye namba yazi ukuthi asikhuluma emsakazweni manje ke bokhona omunye ubani uMagemfe yeah kaNtomfuthi uMagemfe bokubaba kaNtomfuthi uNtomfuthi wayefuna usozabili njengoba nami igama lami loNtomfuthi ulokhunjana ubaba makabona ngendlela uMagemfe asempicture ngithi bewongeka ama TV makampicture ukuthi uMagemfe ube umuntu enjani uthe makabona umzukulu wakhe wathi uMagemfe wena isikele lapho ngomkhulu wakhe ozaluma lekwakho so ngiyabonga mama le sishayele izandla phuma ngama secret hayi ngiyabonga mina ngizonkolela iphimba likho elo sukuma ngengoma unanani lo mina ngicela ukuthi nanani ngoba ngimbiza kanjalo ngimazi sinze nje ingqondo lapho iqala ukuvuleka khona uqala ukuhlukanisa ukuthi lo umfethu lo okay wangaphandle unanani siphile kakhulu la eQwaqwa unanani lona umuntu mani ngezinkathi siselapha eQwaqwa umuntu nje khona le ngoma le siqula kakhulu sime lapha eQwaqwa sibiza we are the world azori nayazi ayikama lapha impethu abe khona ke namanje nje kusho abazini iphimbo liyaphuma abazini bekayikhondaktha manje uBongani ayishayo unanani inkosi yami and again siphile sonke kanje into engithanda ukusho ukuthi manje it humbles me ukuthi size sifike la esikhona ngoBongani ngoba uBongani since kuhuye uBongani umuntu o straight umuntu owazi iway yakhe from A to B to C hence to be nankalani and it humbles me bona i-success kaBongani all the way from eQwaqwa to lapha esikhona today and Bongani you've been the way you are since Manisashabo Sunday 3 lapha na ishalo number 1 party futhi eQwaqwa basibiza ngama-line engeni khulenda ama-report then usima lapha ema-line assembly miwe lapha kuthiwa Sunday 3A
Number one, kuthiwa it's obvious. Bonga naku-ke ngala namhlanje. Bongani page it humbles me ukubona kanje, and I know it doesn't stop here. Yabona, wherever you go, be it emsebenzini, be it kwamanye ama-endeavors umuntu anawo or amanye ama-directions umuntu anawo, Bongani will always do Bongani ne-success. Siyabonga. Thanks ukubhuti ngamagama akhe ubhuti. Ngicela ukusithandeka alandela ngoba ayinesikhathi naso yini. Ngicela usithandeka azokhulumela iBig V. Yanibingelela nonke igama lami ngothandeka ngoshobana ngihlala eBigville like bese ngashiya ubhuti phambi kwakho. Angazi ngizothini ngobhuti Bongani, ngimbiza ubhuti Bongani because umdala kunami and ngimaze vele asakakhulile. Engakusho nje ukuthi ngiyambonisa ubhuti wami ukhule and konke okade ukwenza before nosebenza manje othube ngawo engisakuzwile phakathi ngiyabongisa ukuthi since uqala from ebuncaneni kufika manje usharp, so ngiyabongisa kakhulu, ngiyabonga. Thank you usithandeka sikakhulumile ngiyakothenthona. I represent iBig V. Ngizocela uThuli Nhlapho, usisithuli Nhlapho. Akekho sondlula. Cela uZethembe. Cela uZethembe. Safuna ukukhuluma no-DJ kunento eyikhohliwe. Oh yeah. Amen. Amen. Hayi. Ezaba isondezana. Mina ngiwasebechazile ka. Yeah, ngicela ukunibingelela nonke enikhona la enizobungaza lo msebenzi kaBongani. Nami ngiyajabula futhi ngiyathokoza ukuthi ngiyakhona ukuphumelela ukuthi ngizocelebrate nami njengoba i-celebrate i-31st. So wathi uma ngithumela lo myalezo ukuthi celebrate i-31st, angicabanga ukuthi uyadlala ngoba umuntu ogcwele ama-jokes ohlala nje encokola. So uBongani ngimazele from Pretoria Technical, yila ngihlangane naye khona senza i-course eyodwa naye. So sahlala ndawonye nendawo la sihlala khona i-flat la sahlala khona. So njoba ngilana ngizorepresenta ama students asinawo. So uBongani wakhuthala kakhulu ngoba
anabaningi uyanginikeza nama numbers abo ngoba usho ukukhuthalela ukuthi afuna ama numbers abo ukuthi sihlale sicontactana. So nami yangithokozisa ke leyo nto. So ngithi ilawo maze ngizojabula naye kubongane njengoba ngila. So nathi sonke singajabula naye kubongane. Okay, ngicela usisinelisiwe uzoza nge-gospel favorites bazomdlalela ingoma yakhe usisi ayithandayo. Ngithanda ukunibingelela nonke igama likaJesu Kristu. Amen. Amen. Mina ke ngizokhuluma on behalf ye-SCA eNatal Technikon. Kuzethemba wenze i-mistake enkulu. Ubongani singazela eNatal zethemba, hayi ePretoria. Ube ne-stage fright shame. Ubongani ke mina ke angiqala ngokumazi eNatal Tech. Nobongani besihamba ama-camp asemaholi, ma-youth camp. Ngimazela lapho, but we were not friends and I didn't even like him. And uyakwazi naye. Sihamba ama-camp I didn't like ubongani until sisindiswe masifika eThekwini, and that made a huge difference. And ubongani was among the team esaqala naye SCA, and I mean he's a man and he's a bit older than me. I'm not that far from him. You know, said I want to celebrate his 31st win. But ubongani umase committee nabo zethembe, they were very submissive. You know, there's one thing I would say ubongani meaning engiyaziyo ngayo i-commitment. Ubongani ngimazi a very committed. Into emakayenza he does it with all his might and strength, and he will support you. And the authority uyayazi, you know, mina ke ngokumazi kwami ngimazi ubongana yazi authority ne-authority ama-parents akhe, because uma ngifonile njela nganephathi wangitshela ukuthi, you know, he's been avoiding i-21st ne-graduation and he feels ukuthi izinto zakhe ayihambi kahle ngoba azangalela abazali abafuna ukumenzela iphathi. So to me kwabela ukuthi okay ubongani ngimaziyo committed, submissive, you know, submission there azangabe ibhela against ama-wishes ama-parents akhe. So ke mina ke ngiyambongisa ukuthi nangu Dubongs ubona ama-hairstyle akhe sesele address yaziyo yabona, but ke uma mncane ushilo wathi ukuqala kokuhlakanipha kumesaba uJehova yabona. And there's a verse ethi kusizana konkusizana umuntu ukuthi azuze izwe lonke bese alahlekelwa umphefumulo wakhe. Mina bongani izwe into engizokushiya ngayo ukuthi in all your ways acknowledge him uNkulunkulu and he will direct your paths. In all that you do acknowledge him. uNkulunkulu wethu, he knows what the future holds and he knows where we've been. Yabona nami ngilana uNkulunkulu knows where I've been, but in all your ways acknowledge him. Bible, consider your ways and acknowledge him and he will direct your paths. Okay, happy birthday. Hayi abanye basishatsini ke namhlanje ngoba nesonto likhona bacabanga ukuzojala. So ngiyatholisa. Ngizocela uAusin noPosha ne-item yabo. And then before lokho ubrother Musaphumulo ngicela abe ready after bona.
too. Oh, sorry, let's check your mic. I know the Lord will make a way for me, yes, for me. I know the Lord will make a way for me, yes, for me. If I live a holy life, do the right and leave the wrong, I know the Lord will make a way for me, yes, for me.